Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Imisebenzi yakho, imfundiso yakho yasala emhlabeni. Imisebenzi yakho, imfundiso yakho ngayithola emhlabeni. Imisebenzi yakho, imfundiso yakho ngiyayazi emhlabeni. Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Ngithi molo, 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 Salukazi sami. Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Imisebenzi yakho, imfundiso yakho yasala emhlabeni. Imisebenzi yakho, imfundiso yakho ngayithola emhlabeni. Imisebenzi yakho, imfundiso yakho ngiyayazi emhlabeni. Mina sengiyavuma uhambile lapha emhlabeni wesalukazi sami. Amandla ombhalo qanduqandu mzukulu kushisa likasame esidala esesalala masesifuna ukungixoxela isidaba ngamabhuku. Sithi geza mzukulu ugqoke kahle, phenduka obekhethele eningini iyakufanele inhlanzeko. Ungigeza uvele bane ukubona uvunulile kanti wabona ngani? Uhle nalobuhlalo ogqize ngabe ebuhlakalweni, uyisakhiwo segolide eyinamagwangangozi. Uthule nephimbo elihle kangaka, ungeminye yemidwebo ecebe kakhulu kwakhangela amankengane. Ewumntana womntanami mase ukhule kangaka, siyathokoza emakhosini, siyathokoza pholoba lapho esihlezi khona. Fuze lihle sigigane ngongoma qade omkhulu mashiya mahle ngathi azoshumayela. Yakhala imfingisi lwasuku usize emehlweni ezingane zakwethu nabafowethu. Yadlibise ekhaliphe ngabathakathi ayikho namazinyane ngoba iyawasokozela. Amandla. Molo.